ufisa sikusize ngani namhlanje? Okay. Engifisa ningisize ngakho ukuthi ningixhumanise ne-crush yami. I-crush yami from high school. Alright. Yes. Ngiyamcrush uGuy. Nanokuthi bunesithunzi esikoleni, bengingazazi ukuthi ngizoqala kanjani, but Mhlawumbe uyadlala. Dlalela. yebo Sandile mdlali. Media Podcast. Reality show. What? Where? How? Showtime. Wentombi heshe wensizwa abathubhudu abantu yelobhoni umfana kaMasuku samakhambi KSMG bathi imonto enkulu ingadlanga kahle ubushilo shintsha ibhanela phansi bathi ke unyanyamvu another episode bathi ke umjolo eroundini mhlawumbe ake ngichaze namhlanje nginikeza manje ixuku ukuthi masikhuluma umjolo eroundini sikhuluma ngani. Masikhuluma umjolo eroundini sikhuluma ngohlelo lapho khona sisiza khona insizwa noma intombi ene crush la ihlala khona noma eroundini yayo kodwa esabayo ukuthi iyitshele noma esabayo ukuyishela ukuthi iyitshele ukuthi cha sibani ngiyagcwala ngawo. It's either akasithola isikhathi sokuxhumana naye noma yesaba ukuxhumana naye noma mhlawumbe nezinye izathu mhlawumbe ekhona mhlawumbe bake bathandana bahlukana kabi mhlawumbe badinga ukuthi sizobalungisela izinto bayasaba ukuthi babuyelane. Siyangenelela lapha ezimweni njengalezo kwenzela ukuthi omunye umuntu mhlawumbe uyazitshela ukuthi masikhuluma umjolo around sikhuluma ngani mhlawumbe sikhuluma into kanjalo nje ukuthi mangabe une crush silande thina sifike sikhulume nayo nje ngqo sithathe sibe phambi kwakho ukwazi ukuconfessa kuyo. Lalela asishongo ukuthi insizwa kuphela ibhalayo nentombi phela seziyabhala siphila 50-50 bakithi wonke umuntu unelungelo lokuthi asho ukuthi ufila kanjani ngene. Lalela namhlanje ngila onanala secret location la khona ke ngibhalelwe yenye intokazi iyakhala ngane abantu ukuthi cha iyayithanda leli bhungu lithanda ngenhliziyo yonke. Ngiyaqala ukuthi ngihambe episode njengana le noma ngenze episode efana nale asazi thiyoza la nkomoni kodwa kulungile asambe nami hamba nami wena uyobona ukuthi episode namhlanje siphatheleni. Asazi ke qakile kithi Sanibonani, igama lami kuZandile. Ngiyintokazi yaseMaritzburg esigodini ekuthiwa kaMpumuzi. WakaShabani Sibongo. Ngicele umjolo waseroundini ukuthi ungisize ungise komunye ubhuti engifuna ukumtshela ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Ngiyazi khona ukuthi kuzoba ubulimi ukuthi umuntu wesifazane wayifanele abhaleso ukuthi ufuna ukuxhunyaniswa nomuntu wesilisa. Kodwa ke izinto ezifana nalezi sonke siyazi ukuthi when it comes to love asikwazi ukwaphikisa ama feelings lawo. So engikulindele kuyena uku-accepta isicelo sami futhi noma ngabe kuthiwa uyasireject isicelo sami angeke ngize ngibe nankinga as long nje ezobe azi ukuthi mina ngizizwa kanjani ngaye. Igama la Guy engizocela ukuthi bangihambise kuyena uSandile wakaMhlongo. Sikhule nje ndawonye eMaritzburg sifunda sonke esikoleni high school. Ngilokho nje nginakho ukumthanda but kuwukuthi ke ngalesa sikhathi besivalelekile thina abantu befazane singakwazi nokuthi singahamba sekubantu besilisa siyoyibika. Kodwa ke I think now sekuyisikhathi because angikwazi ukuphila kanje. Ngiyamcrusha nje uSandile each and every day. Ngiyamcabanga nje even sasesikoleni angazi ukuthi kwenzakalani but then ke ngiyamthanda. So ngizolindela noma ikuphi ukuthi uSandile umphendula uthini uyangi-accepta or uyangi-rejecta ngeke ngize ngibe nankinga as long as ube azi. Ngiyabonga. Qakile kithi sekunjalo ke futhi sesikhona endaweni esigameko la sikhona sobona sisi Sawona njani kodwa? ngiyabheka unjani Ngiyaphila. nazo ngisho ngasho igama wrong kodwa ithobani ka uZandi. Uzandi ya azandi ngilokuthuka yabona ukuthi namhlanje ngithukile man ngithukile but awutshela umbukeli lapha ekhaya ukuthi yini yenza ukuthi ubhayele umjolo eroundini ukuthi ufisa sikusize ngani namhlanje. Okay. Engifisa ningisize ngakho ukuthi ningixhumanise ne-crush yami. I-crush yami from high school.
All right. Yes. Ngiyamcrush uGuy From high school. from high school. That was School, 2019. yeah, that was angazi nini. Asidlule lapho. All right. Yes, so sikhule sonke endaweni yaseMaritzburg ebizwa ngokuthi kaMpumuza. Yeah. So sifunda sonke esikoleni, nginokumbona nje ukuthi ke ngaleso sikhathi thina abantu befazane sasivalelekile ukuthi singakwazi ukukhipha ama-feelings ethu for abantu besilisa. Yes, noma sesiqeda esikoleni I remember the time fanele siye kwi-matric dance ngangifisa ukumcela ukuthi ngicela i-matric dance partner yami ukuthi ke sengizwile vele ukuthi khona osehambe wayombukha kuqala ukuthi akube partner wakhe. So I was so disappointed ukuthi okay bengitshena ukuthi lona thuba la ngizokwazi khona ukumthola uSandile ke unfortunately ngangakwazi sahlukana ke saphuma njalo ezikoleni. So nginakho kubuye ngimbone ngibuye ngamboni because phela umuntu ubhizi nempilo yakhe. So ebengakusho nje ukuthi ngicela umjolo waseroundini ungisize ungixhumanise noSandile wakaMhlongo, i-crush yami from high school. And ke ekufikeni kwaSandile angifuni uqamba amanga guys, angifuni uqamba amanga ukuthi like mhlambe ngizothi ngifuna ukuthi angiqome. Ukuthi mhlambe ngifuna ngiqome ngizo-accept noma ikuphi because phela umuntu nayo nendlela yakhe. And I do understand ukuthi ukhonza kuphi futhi ngiyarespecta lokho ukuthi unomuntu but nami Nkosi yami ngaze ngamthanda umfana. Yes, so uSandile ke wakaMhlongo isibongo bengingajabula ukuthi ngixhumanise naye. Okay. Mbukeli angifuni ukuthi ngilethe kuze isipho samaseko ngoba ihlelo esiqala ukuthi sibone namhlanje ukuthi umuntu esifazane obhala umuntu wesilisa. Angisho ukuthi into engenzeki kodwa ke akobe sesiyayibona ke manje ukuthi isebenza kanjani into freedom of choice. Freedom of choice. Ayi wazanje. Dadewethu impona ezihlaza sezibizile zamlando Sandile. Azidlali-ke zami, azidlali endleleni. So uzizwa njani? Nginakho phela ukuba nervous kancane kodwa futhi ngijabulile ukuthi ngizombona, ngizoyikhipha lento engishisayo khona uvalo lona likhona ngifuna ukuqamba amanga kodwa futhi nokujabula khona ukuthi ekugcineni ngizokwazi ukuyikhipha lento eneminyaka ihlele enhlizweni yami. Uthi uyazi ukuthi vele khona i-win or lose situation. Yes. Situation yabo. Sinaleyo nto leyo kodwa kulungile. Ake simlande Sandile. Yeah. Sandile mfowethu ngiyabingelela ngane wethu. Igama lami mina ngu-SMG ngiqhamuka kuyasebukhosini Media TV uhlelo umjolo erawundini. Mfowethu ngicela ungachazi okuningi kodwa ngiqale ngixolise ukuthi nje ngivele ngibize ngale ndlela ekubiza ngayo sekukhona amakhamera nani nani. Kodwa okusemqoka la ukuthi ubekwa yini la okuwukuthi lokho kuphethe udadewethu ngapha. Ngicathi udadewethu uyamazi. Umazi kanjani? Mazi kudala sasifunda naye esikoleni. Akukho mhlawumbe nikweletana khona mhlawumbe ucabanga ukuthi mhlawumbe uyofuna isikweletu sakhe. Hayi lutho. Awazi lutho? Anihlobene? Hlobene. Hey angapholisa amaseko mfowethu. uZandi uyena okucela ukuthi ufike la. Zandi awuvele ubhoboke dadewethu. Sandile. Yeah. Njani? Ngiyaphila nami. Ngizoqala ngokuxolisa nje ukuthi ngimane sengiqhamuka nabantu bamakhamera. Emveni kwesikhathi nje side, I think sagcina nesikoleni bonana and nakhona sasingekho close. But-ke the reason why ngicela umjolo waserawundini ukuthi ungixhumanise nawe ingoba bengithi ngifuna ukukhipha mfethu into engizwayo mina. Uyizwa ngami mhlambe? Ngiyizwa ngawe Sandile. Nje kusuka esikoleni sisandawonye safunda benginakho ukuthi noma ngiyamthanda nomjida but-ke ukuthi uyazi nabantu besifazane khona la sivaleleka khona nanokuthi bunesithunzi esikoleni bengingazazi ukuthi ngizoqala kanjani but nje khona la ngangitshena ukuthi ngizothola khona i-chance yokukhuluma nawe ngithi ngizokucela ukuthi ube matric dance partner yami and ngathola ukuthi khona wayesozohamba naye. So I was so disappointed ukuthi angisakwazanga ukumthola uSandile shuthi sekuzoze kuvalwe iy'kole because ka-matric isuke sesihlukane. So Sandile each and every day uhleli ukhona engqondweni yami.
Angazi noma i-crush yami noma kwenzakalani, but nje mengabe ngithi vane ngishaya ey'nqamulelayo, ngiyakuthanda nje Sandile Mhlongo. Ngakuthanda from esikoleni, not ukuthi ngikuthanda manje. Angazi ukuthi uzokubuka njengobulili obunjani lento engishoyo kuwena, but-ke kuyilona iqiniso ukuthi kusuka esikoleni nganginalo uthando lwakho. Zandile, Yebo. mhlampe uyadlala ukuthi angifuni ukusheshe ngithathe inkulumo yakho ngifake engqondweni, ngiphendula ngamazwi azokunika okuthile kanti uyayidlalela. Yebo Sandile mdlali. Ngisacela ukubuza ukuthi isiphi isizathu esikwenza ukuthi ubize amakhamera aze la uzokhuluma udaba kanje? Isizathu esidala ukuthi ngibize amakhamera ingoba benginamahloni ukuthi ngizoyiqala kanjani lento le ngiyikhuluma ngomuntu wesifazane, and mhlawumbe mengabe kuwukuthi ngiyazama ukukufuna ngikuthole isikhuluma, awuzonginika isikhathi esanele sokungilalela njengoba ngisidinga. Ukufika nabantu namakhamera bengazi ukuthi le attention engiyifunayo kuwena Sandile ngizoyithola. Ya, ngiyakuzwa Zandile, kodwa manje into eyinkinga, kunempilo engiyiphilayo. Lempilo engiyiphilayo angiboni ukuthi mhlawumbe uzokwazi ukuyimela. Angisho ukuthi ngifuna ukukunikeza uthando olucelayo, kodwa manje mina ngokwenkolo yami angisheli, ngiphethe esontweni. Uma senginamandla ukuthi ngifuna ukuba nomfazi ozovusa indlu yakwethu, manje ngiyayibuza ngaphakathi ngoba ululanda udaba lakho. Bengingazi mina ukuthi uzokhuluma into ekanjalo. Uma uqala uthi kunento ezwayo ngami, ngicabanga ukuthi mhlampe Amacala mhlampe. mhlampe necala, mhlampe khona into engayenza, uzwa indaba ezimbi noma uzwa kanje. Bengingazi ukuthi ukhuluma ngento oyizwa ngaphakathi kuwena. Sengakhetha, njengoba sengakhetha, ngifisa ukwazi ukuthi lokho wena ukucabanga kanjani, injongo yakho ikuphi kahle hle, ngoba angifuni ukufukamela uze unothe ukukhampatha ngamanga. Ngcono ngikutshela iqiniso obese wena ukuthatha ezakho iy'nqumo. Anginankinga Sandile nokuthi usewakhetha, anginankinga. Ngicabanga ukuthi mina nodadewethu lo usempilweni yakho size ngento efanayo, naye wavuma ukuba sempilweni yakho ngoba weze ngothando. So nami iyona lento engize ngayo, uthando. Ukuthi ukhona omunye umuntu ngiyayamukela inkolo yakho futhi ngiyayihlonipha, as long ngizothola wena nje kuphela Sandile. Bafo siyahlupheka sifuna abafazi. Umfazi uyayiletha bafo. Come on. Hawu. Yenzani injongo mhlawumbe? Mfowethu, hayi ngiyakuzwa. Cha mfowethu, ngiyakuzwa. Izulu sesithi ayithunukali engenalo inxeba. Esinenxeba ziyayilandela. Ziyilandela ngoba vele sinenxeba. Kodwa angiqondile ukuthi ngizokuphula inhliziyo Zandile. Kodwa ngifisa ukukhuluma iqiniso lonke kuwe ukuze uzongazi, ungithathe nini njengoba nginje. Ngiyasaba ukwamukela. Ngisaba ukuthi isibindi esingaka usithathe kuphi. Ingoba ngiyakuthanda Sandile, ingoba ngiyakuthanda. Lesibindi engibe naso ingoba ngiyakuthanda. Kuthiwa bengingakuthandi, mhlawumbe kuthiwa bengikuqhalela kuphela, bengeke ngize ngibe nesibindi sokuthi ngihambe ngiyoqoqa abantu bakwemithi. Ngisifike la Sandile, ngathatha isibindi sokuthi ngizehlise isithunzi sami kwabanye abantu besilisa, ngibatshele before sifike nawe lana, ingoba ngiyakuthanda. I don't think bengaletha abantu Sandile kube ngifuna ukuzenzela nje ngawe. Inyama iyavuka ogqokweni. Ngelinye ilanga uma ngase kuthiwa le nto usuyayenza komunye ngikhona, ngothini mina? Le mbuzo engibuza yona kubalulekile ukuthi ngikubuze yona ukuze ngazi ukuthi uma kwenzeka inhliziyo iwamukela amazwi, ngazi ukuthi ngimukela abantu. Uma kwenzeka inyama ivuka ogqokweni kuwe, ngenze njani? Usutshela omunye umuntu uyamthanda ngikhona. Angeke Sandile, I swear. Angeke. Ngiyathembisa phambi kwamakhamera, I swear. Angeke ngize ngiyenze leyo nto mina. Cha, mnewethu uyaluza udaba ukuthi lume kanjani. Ngiyaluzwa mfethu. Libekiwe ithebeni. Into uZandile kade ngamazi. Kusukela esikoleni bengimazi, kodwa manje akaze. Kodwa uyabona isilonda sakho ukuthi asiphole. Ya, azipholi, kodwa manje uma seyimisa ngesihloko kanje,
nami ingifikisa ngamahloni, angazi ukuthi kumele ngenze kanjani, noma ngithi singabe sibuye siliphothule lelo daba, ngoba iy'nqumo okufanele ngiy'thatha kufanele kube iy'nqumo engizoyikhela phezulu. Ijulile le nto eza noZandile futhi angazi ukuthi yini emlethe kumina, iyaziwa uyena ngaphakathi. Okusho ukuthi kuyi uyimukela ngendlela ubheka ngendlela ey'ningi bafo, awuyibheki ngale ndlela enze ngayo. Khona mhlawumbe uhlangothi oyibuka ngalo wena oluhlukile. Ngoba phela lo muntu uze nothando kuphela lapha kuwo. Ukuthi wena uyalimukela yini noma cha. Kuyinto engandile-ke bafo le. Mina bafo angisho ukuthi ngithathe, kodwa nje bese ngisho nje phela. Nazi intombi inhle bafo. Isithembu ziyahlala. Kanti isizulu esiphilayo bafo sithini? Bafo thatha umuntu bafo mina. Cha, engingakusho futhi yena cishe wangehlula uma ngabe ethi uzokwazi ukwamukela inkolo yami, uzoyihlonipha. Ngiyakholwa ukuthi umuntu uma ngabe efuya inkomo kumele athande utshani, ngoba inkomo iphila ngotshani. Okusho ukuthi naye ngoba ngiyile nkolo engiyona, uma ethanda inkomo yami futhi uthanda mina. Yebo, kunjalo. Ayi isindamasi insizwa. Siphetha ngaliphi ngana wethu ngoba manje ngiyabona ukuthi siphetha ngaliphi wethu, uyayimukela lolu daba noma ngilishiye ithebeni mina mhlambe nihlukanise mhlambe inhloko nesikhandi mhlambe ngoba mina ngiyicele seyivuthiwe. Bengisacela ukuvikela isithunzi sakho Zandile. Bengisacela ungadinwa Zandile. Lokho engikukhulumayo ngivikela isithunzi sakho. Bengisacela okungenani ukumnikeza iy'namba zami Zandile. Kube yona ndlela azoxhumana ngayo nami. Sesobe sesiyithatha lapho ukuthi sifikisanaphi naye. Ngoba eminye imibuzo engambuza yona ikhona, kodwa angifuni ukuyibuza phambi kwezwe. Kodwa khona amazwi akhe ngiwazwile. Uzizwa unjani Zandile? Ngiyajabula ngempela, ngiyabonga nje ukuthi ngingazile ukuthi ningixhumanise noSandile ukuthola iy'namba zakhe. It's a first step. Yes, ukuthi siyaqala-ke isiqalo sethu lesi. Ya, ngiyamthemba-ke uNkulunkulu namandla asephakameni, mhlawumbe azohlangana yakhipha into eyodwa. Muke lapha ekhaya uzweleke nawe bakithi ukuthi udaba likaSandile noZandile lethi iyafana yizo. Zandile. Hey, ihlanganise emazulwini. Alright, siliphethe kanjalo lapho udaba likaSandile noZandile. Bathi bazoxhumana ngasese bakwazi ukuthi balikhulume lolu daba lwabo. Engithemba ukuthi-ke bazoliphetha kamnandi, bakwazi ukuthi ba-meet ama-requirements okuyiwona abavumelana ngawo. Okwamanje mina nawe asihlangane next time. Gidigidi. Sanibona, igama lami nguSandile Ngamhlongo. Isimo lesi engibhekene naso kube sehlo nje esingehlele bengasilindele. Okungenze ngayibuza ukuthi uZandile isibindi esingaka usithathaphi. Umuntu wesifazane-ke unayo lo nto and futhi kuyivela kancane ukuthi uthole umuntu wesifazane ozozendlala kuwe ayibike ukuthi uzizwa kanjani. So noma inhliziyo yami ifuna ukumamukela, kodwa kunemibuzo elokhu ngiyibuze ngayo, kodwa ithuba elikanje ithuba eliyingqayizivele. Ngicabanga ukuthi uZandile ngimnikeze uca alidingayo. Kuphoqelekile ukuthi angimnike ngoba kahle hle angazi yini emsuse phansi aze yamletha kimi. Lo muntu oqala kade angazi. Bakhona abanye abantu abaziyo kodwa ukhethe mina. Ngicela ukuthi ngimnike uthando lakhe ebese ngiqaphela ekuthenini angangiphoqi. Nami ngenza isiqiniseko sokuthi angangiphoqi. Njengoba ngibeke phambi kwezwe nje kusho ukuthi ungithanda ngempela. Ngisacela ukumnika kodwa lokho sokuphetha naye eceleni, ingakho ngishiye inamba zami. Bathi niqekile kithi sengiyayigqobha-ke lezo zobathi umjolo erawundini kuyaseKhosini Media TV. Ngenza kwethu ngihamba kanjalo-ke manje ngithi mawukuthi wena nawe une-crush yakho lapha ekhaya ungaphinde ungibhale ku-0688 267740 0688 267740 umjolo erawundini bathi yaseKhosini Media TV. Silivala kanjalo kudaba likaSandile noZandile. Uzweleke ngenza kwethu. It's a freedom of choice. Umuntu wesifazane useyakwazi ukuthi azishelele indoda uma ngabe eyifuna. Kanjalo-ke nawe ungaphinde ungibhalele ngifike nangakini. It's another new episode on another secret location. Umjolo erawundini. Next time, same place.